Kunjani Samke? Ngiyaphila njani? Eh ngikhona ukushisa nje Eyi mfethu. kuyashisa. Namhlanje ngeke. Bathini uba kambe? Awu 32 mfethu nami 31 ngeke. Ukuphi boy Samke? Uye ngihambe crash isela. Is it? Yeah, se-crash. Samke uthini mfethu? It's about time ukuthi abantu siphiwe futhi uphinde siphiwe bazi ukuthi kwenzakalani ngathi. Yeah, sicela khona kunzima kodwa njengoba bese siplanile nje. Asase singene endlini yabo. Sesibatshele yonke iqiniso. Sanibona. Awusiphiwe ukuma? Yebo, singakuthatha hlalani phansi. Siyabonga ma. Ma, kodwa injani impilo la ekhaya? Eyi mntanami siyagulelwa la ekhaya njengoba umbona nje uziphiwe akusakhulumeki amandla akasenawo ngithwele kanzima la ekhaya abantu abami eyi ngithwele kanzima. Ma, ngicela ukuzwa ubaba ukephi? Mntanami ubaba uye ngasemsebenzini angasabuye ntambama. Eh ma, Yebo nkani yami. njengoba ngibuza ubaba nje bengifisa ngabe umndeni mhlawumbe uphelele ngoba khona udaba bese sithi sizolukhuluma. Eh, angizwa. Ya ma, noma engekho ubaba ayikho inkinga kodwa ngicabanga ukuthi khona udaba esifuna ukuthi sikukhulume nje bese chazile usithelo. Yini uthi udaba? Udaba olunjani lelo? Noma eh ngoba ningazi nje la ekhaya ukuthi ngingafika ngoMvumeni. Yebo nkani yami. UMvumeni mina ngihlangana naye ma waye yebo wayefundela ukuba udokotela kodwa wayedayisa ngomzimba. Awu, awu, Nkulunkulu wami. Awu, awu mntanami, uzodlala ngomntanami ngoba esezithulele, uzodlala ngethambo lakhe. No ma wayedayisa ngomzimba ngoba ethi imali ayithola ayinganele and i-status asemshaya. So kodwa mina ngazama ukuthi ngimyekise ngoba ngimthanda ukuthi ayeke ukuthi adayise ngomzimba. So ngavela ke la ekhaya ngoba isifiso sami ukuthi ngimlobole. And so ngolusuku safika ngalo la ekhaya kwakukhona yena mfethu uSiphiwe nawu uSamke. So kanti uSamke naye besazana kudala naye sase siyadukelana so sasithandana naye kudala. And so lo mntwana lo owasiphiwe akusiyena owasiphiwe. Awu, Nkulunkulu wami. Awu. Okwenzeka ukuthi kube khona ukugula okukhona la ekhaya. Isifo sengculazi ukuthi shuthi wayesengithelelile mina ngoba wayedayisa ngomzimba. Asingazi. Yabo. So mase siqhubeka sisithandana naye uSamke shuthi nawe uSiphiwe wasetheleleka ngegciwane lengculazi. Awu, Somandla, kodwa into engizoyenze njani lena? Siphiwe, mntanami. Awuphuze, phuza ndoda, phuza. Phuza ngane yami, phuza, phuza khehla, zama ngane yami. Phuza-ke, zama, zama kancane nje mntanami. Nazo-ke, kuhlikeke. Khamisa, akwehle ngane yami. Siphiwe, Siphiwe mntanami. Siphiwe, Siphiwe ma. Siphiwe, hawu Nkulunkulu wami. Hayi, hawu mntanami Nkulunkulu wami. Siphiwe, Siphiwe mntanami. Hawu Nkulunkulu wami, akasekho mntanami. Useshonile yini ma? Hawu mntanami. Hawu mntanami. Siphiwe. Hawu mntanami. Mina bengangenzeni emhlabeni? Hawu mntanami, Nkulunkulu wami. Wase wambula. Wase Waze wambula. Waze wambula. Muntu kaJesu. Muntu kaJesu. Engenze lutho. Engenze lutho. Olubi ku. Olubi lakuwe. Waze wambula. Waze wambula. Muntu kaSomandla. Muntu kaJesu. Engenze lutho. Engenze lutho. Olubi ku. Olubi lakuwe. Waze wambula. Muntu kaJesu. Yengenze lutho. Olubi ku. Ngingene eklabhini fana ziyakhipha kudlala ukukhabhila abantwana bakhala ngibona lo ngwana ekuyababa ngifuna inamba angitsheli ngale time bamba ama-shots amabili amathathu on the rocks ngisazama ukujama uzama mangidlululo ke ngijeqeza next thing useyangikhweba engamlandela eish nemboza iyamlandela. Uzolahla nini? Lo muntu wakho. Ngifuna inamba. Usithi la. Uzolahla nini? Sibe mnandi. Ngifuna inamba. Kuze sibe mnandi. Uzolahla nini? Lo muntu wakho. Ngifuna inamba. Usithi la. Uzolahla nini? Sibe mnandi. Ngifuna inamba. Kuze sibe mnandi. Chilisa ipijama udla le kancane angibobuzama uyasifela ngamasavana njengodedi bekumele uphake udeke lo mntwana ubezolahla. Osikoko bekunzima ngizame every trick get this chick njengo bricks kwadla ngazibuka nomoya ileli mboza limhlezi ithende ube somkhaya ube somcrowna. Uzolahla nini? Lo muntu wakho. Ngifuna inamba. Usithi la. Uzolahla nini? Sibe mnandi. Ngifuna.